Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uphathulo wokusumangwabo nzima. Yakhumbula birthday celebration kababa Mseleko. Bahamba ke uma cele wayengekho. Bahamba ke umndeni kwaba mnandi ke behleli bonke ke. Sekufika la isikhathi hayi ukuthi ke nje ubaba Semzimba ngathi uvele ekhulume akana inkinga nokuthi kukhona ingane sebehleli ke badla ukudla lokhu ukwespoon seyakhuluma ke futhi indaba yokudla uthi ke ubaba Mseleko lapha ikhona le episode ku Showmax i-birthday celebration kababa Mseleko nizobona leyo part nizoyibona lapha yana ke uthi uMangwabi yenzeke engatholakali kodwa isikhathi atholakala ngaso hayi uthi ke akatholakali kodwa nje isikhathi atholakala ngaso kuyashuba. Mina ngiyayikholela ke njalo bakithi ngumzalwane ningaze ningithathe kabi ukuthi lento ngicabangile izona ngathi hayibo ngiyayibona lento le nibabazayo kuyaMangwabi nobaba Mseleko nalokho ukuxabana kwakhe. Mina ngiyibuza ukuthi uma kulezi ndlu zonke kunegrosa efanayo futhi efike ethole iplate kahle chicken yapheka khasana house 2 chicken uyayithola house 3 chicken uyayithola yini acomplain ukuthi uMangwabi akabuyi ngesikhathi ezopheka. Ini question mark le ndaba uthini waphinda futhi lapha yakhe birthday celebration wathi nje ngizowalanda ngqo amazwi awashoyo mase ngibukelile kule episode kodwa ukuthi ngiyakhumbula wathi uMangwabi akatholakala kodwa isikhathi atholakala ngaso ngathi iyaqhatha le ndaba ayiqhathi ke kodwa phela ngoba babehleka amakhosikazi ayekhona kwakuMacele noMakhumalo naye uMangwabi babehleka ke echaza nje ngayedwa ukuthi umamkhulu wayengekho wazothuma yini kungcono kube umamkhulu bekhona ukuze bezozwa iside lakhe. Kwaphinda futhi kwaba ila bephuma kuMseleko bebakhipha nje ubeqala kuMacele kanjalo mase kufika isikhathi sokuthi abe noMangwabi wathi angazi ukubona uMangwabi noma kuba nesikhathi noMangwabi kunjani washo into ehlukile. Yebo yona lento esho siyayizwa masuyinasisa ngaleyo ndlela ukuthi phela manje angifuni ukunikhipha ekholweni hlalani ekholweni nihlale ezweni ihlonipho nathi siyibeka ngale ndlela ebekwa ngayo kodwa nje ngikunikeza i-example esobala kabi ingane uEnzo eyodlala kamakhelwane mhlambe nawe uthi uma wakhe uzomshiya kamakhelwane umnike zonke izinto azi ukuthi uyayithanda ukuthi akadlela wenelise ukuthi usuthi right ehamba uEnzo yodlala kamakhelwane mayesedlala kamakhelwane sebeyambuyisa bese bethi hayi ave edla uEnzo suxakeke nawe mzali wakhe uthi hayibo ngimenzelile nje konke ama-noodles ngenzile dawo ngimnikile ama-fruits ngimnikile ujuice wakhe uphuzile kanti lengane idla kakhulu lengane noma iyahala noma ayisuthi phelele lapho indaba house 1 ikhona chicken house 2 ikhona chicken house 3 ikhona chicken kodwa lena iyafuneka le yokuthi shayisa ngesikhathi uzuzopheka usho futhi mina ngiyabona kodwa ukuthi nabo ngathi abayibambi kahle ukuthi indaba kanti yilena
phuma ngesikhathi eklinikhi mangabe uzopheka ngoba kufanele ukuthi apheke. Kodwa-ke njengoba ngishilo, ngiyabonga futhi sekungikhumbuzile la wathi home economics yethu nasesikoleni e-primary yayimnandi home economics. Sasipheka kube ukuthi-ke masipheka kushiwo ukuthi izinto ezobalwa lana kuma-marks i-presentation ukuthi iplate lakho libukeka kanjani nala kade usebenzela khona bekuklini. Mase-ke kodwa okubaluleke kakhulu i-taste. Kuzothiwa 45 minutes. Ngesinye isikhathi uthisha wayeze yokucela i-period ukuze sizokwazi ukuthi sipheke siqede ngoba mhlawumpe okunye kuzokwenzeka sithathe isikhathi. Siyipheke into efanayo. Kuthi futhi mase siyenza lama-presentation ethu ubone ukuthi hayibo nathi sibekile kahle. Kube khona abashaya imaki eliphezulu. Ngalesi sikhathi ngoba sise-primary school siyingane asi-understand kahle sithi hayi cha umisi ngeke uyarobha. Ikhona la esirobha khona mhlawumbe leya group i-group yama-faves akhe. Mase ngiyibamba manje le nto ngithi ngisho abantu befaka i-Norolx abayifaki ngendlela efanayo i-method. Ukuthi ngithenike kuwe ngisho lokho mina ukuthi ngisho kini niyanike i-chicken ukhona ubani nithi sicela usiphekele i-chicken efanayo lethengwe eShoprite kodwa isandla sabani. Mase ngithi hayi cha uyalishaya-ke ibhodwe. Nomunye ezethi hayi mina ngeke ngipheke ngoba mangiphekile anincomi. Apheke omunye ngisho kuze kuphele epletini. Yayibona leyo nto bengisho yona-ke kodwa ayikho serious le video. Mase ufuna ukuba serious indaba yakho wethu. Ayikho nje serious bese ngibala nami ukuthi ngisho nabasifundisayo khona la online besifundisa ukupheka size sisho kodwa ukuthi akuphumanga nje ngale ndlela owenze ngayo yena kodwa ke sekuhamba ne-experience indaba inebhodwe ukuthi phuma eklinikhi phuma esibhedlela uzopheka thuleke lo msindo lo ngoba nabanye bathi akahambe akasho kodwa ukuthi akahambe. Bye guys, bye, ngiyanithanda kakhulu.